Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMuku Pastoning. Izokubalekile nokufanele. Subscribe, like kule video le. Mina-ke ngithi uNkulunkulu angivulela iminyango yempumelelo. Kukona konke okwenza, kukona konke okuhlelayo, konke kuhambe kahle. Siyacela-ke nakuNkulunkulu ukuthi uma uney'ngqinamba, uma uney'nkinga, uyithole ixazululo. Futhi khumbula ukuthi iBhayibheli lithi konke kunesikhathi sakho. Umshumayeli wesithathu la sikhumbuza khona yonke kunesikhathi sakho. So kunesikhathi seyivivinyo, isikhathi seyilingo, isikhathi sokuhlupheka, isikhathi sokuhlushwa, isikhathi sokubhekana nomzima, sibe khona futhi isikhathi senjabulo la khona impilo isiba ngcono, impilo isiba lula. Konke kufanele kwenzeke empilweni. That is why kunabantu abane-testimony yokuthi sindlule la, namhla sesila. Without ama-trials empilweni, without ubunzima, ngeke saba nayo i-testimony, singeke saba naso isitori esingasikhuluma nabanye abantu abasemzimeni ukuthi no, nathi sike saba lapho kodwa sakwazi ukunqoba ngokuhamba kwesikhathi. So rest assured that i-break noma i-breakthrough izogcina ifikile empilweni yakho. Sibheka la udaba olika John Ndawonde, uthi kumele le pastor weningi ngabe kusho ukuthini uma uphupha izinja eziningi ziluma enye inja enkulu emnyama. Khumbula ukuthi izinja ziba amathongo ngokwesintu, ziyavela njengeyidalwa, yabo. So izinja futhi zingaba abantu abathile. Naku esingakusho. Number 1, noma uphupha la izinja, kuwuphawu esingathatha njengolubi uma ziluma enye. Lungachaza ukuthi kungenzeka kunabantu abanomhawu futhi abadlelana umona bebodwa, abancintisanayo noma-ke abazama ukukhaphelana obaziyo. Kusho ukuthi kungenzeka labantu laba bahlangene ngalo muntu oyedwa esebemkhiphe iqhuzu, uyayibona, and uyabazi. Number 2, uma uphupha futhi izinja, sikuthatha njengophawu olubi uma ziluma enye. Lungabuye lichaze nje ukuthi kungenzeka izitha zakho sezijikelene futhi zilwa zodwa. Uma bekunabantu noma bekunabantu abehlakene ngawe bese bejikelana labo bantu labo sebalwa bodwa, kusengavela futhi kubona-ke izinja seyilumana zodwa noma seziluma enye, kusho ukuthi laba bantu sebajikelene. 3, ake sithi-ke futhi uma uphupha izinja kuwuphawu esingathatha njengoluhle uma ziluma emnyama noma-ke kungasimnyama, olungasho ukuthi-ke kungenzeka ithongo lakho liyakuvikela noma liyakulwela futhi liyakuphindiselela kumuntu ongalungile nomelene nempilo yakho, uma kuwukuthi le nja ibifuna noma ibizama ukukuluma ngaphambi kokuthi igcine isilunywe lezi ezinye izinja, yabo. Usho ukuthi la ingakhomba lento ukuthi ngokweyidalwa kungaba ukuthi isidalwa sakho noma idalwa lakho siyakuvikela, ziyakulwela komunye umuntu ongalungile okade emelene nempilo yakho, yabona. Noma-ke singathi ayi kungaba nabantu abathile abakulwelayo kumuntu okade emelene nawe mhlawumbe in real life empilweni, bese labo bantu laba abakwesekayo wena sebalwa nalowa muntu loyana, yabona. Egcine mhlawumbe eboshwa futhi masho ukuthi laba bantu, ngoba khumbula kwabanye izinja zisha amaphoyisa, yabo. So umuntu nezinto uzoboshwa. So azivali ngokuthi number 4, uma uphupha ukuthi izinja singathatha njengophawu olubi uma ziluma enye noma ke zilumana zodwa, uyalumana. Lokhu kungabuye kuchaze ukuthi kungenzeka kunombango okhona ey'dalweni zakho odinga ukuthi usukumele futhi uwulungise, ngoba khumbula ukuthi izinja ziba yiy'dalwa vele. So kungenzeka uthole ukuthi lesikhathi zilwa lezi zinja, lento isho ukuthi kunombango okhona mhlawumbe ey'dalweni zakho, nokuney'dalwa ezinombango othile ofuna ukuthi ulungiswe, yabo. Siyabonga. Besibheka nje lapha izinja. Nawe-ke you will sit down with your own, with yourself, I mean, ulibuke leli phupho ukuthi okay, ngabe bakhona nabantu obaziyo ojwayelene nabo abanombango abancintisanayo njengamanje. I know which is number 1. Noma uhlala phansi uyasibuka, hayi man, vele benginezitha, izitha zami sezijikelene. Oh, I which it talks of my enemies. 3 uthole ukuthi mhlawumbe uyalibheka you know bekunomuntu okade belele nawe impilo isiyaqala iyamshaya manje izinto seziqala ziyamjikela oh lesi sidalwa sami sesiqalile sesiyangiphindisela kulowa muntu noma hayi vele nginenkinga yesibongo noma nginenkinga ethile ey'dalweni ayi isho lezi ngoba zile kusho ukuthi kunombango okhona vele ey'dalweni ufuna siwusuke siwu-align yabona siyabonga kakhulu-ke be blessed. Siweni phansi namadolo.